Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise abantu yakubingelela. Lalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele kuba siphinde sihlangane namhlanje simbonge silalele izwi lakhe. Siyabonga ngani nonke nilalelayo ezindaweni zonke lapho kufika khona WhatsApp wethu endaweni zonke lapho uvula khona uYouTube usilalela. Ungakhohlwa ukusubscribe mntakababa ukuze izinkonzo mazifika uthole notification. Ngiyacela usubscribe. Hayike siyambonga uNkulunkulu wethu. Sikhuluma ke ngentshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yashunyelwa uJesu kuMathewu chapter 5 noMathewu chapter 6 noMathewu chapter 7. Eshumayela ke uJesu eyindlela neqiniso nokuphila. Kuwuphawu ukuthi uma siyenza intshumayelo yakhe sizongena sigijima ezulwini. Sibuka yona ke kulezi insuku, siyayicwaninga, siyayibuka ukuthi size ukuthi yini uNkulunkulu akasiphathele yona ngale ntshumayelo le, intshumayelo yasentabeni. SikuMathewu chapter 5 verse 8. Ilapho la sikhona, ngicela ukuthandaza sifunde bese siqhubeka lapho sigcine khona izolo. uJesu Kristu uyinkosi. Masikuqeke sikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga ngale nkonzo yanamhlanje, isinkwa somphefumulo sosuku. Ngiyacela Nkosi ukhulume ngomoya wakho ingcwele nami ngilalele. Lokho ufisa ukukusho kungakhulumi ukuthanda kwami nenhloso yami, kodwa ngilalele ngithobe ukhulume wena moya ongcwele ngendlela ofisa ukukhuluma ngayo. Siyabonga ke kakhulu ngabo bonke abantu abakhona. Ngiyacela Nkosi bathinte bangene ekhaya lezwi, bathinte uNkulunkulu wami ezindaweni zonke, bathinte futhi balalele, basubscribe khona lapha kuYouTube. Siyacela Nkosi nomusa, sebenza ngendlela engaphezulu kokuqonda komuntu. Abagulayo mabaphiliswe manje mabelalele lo mkhuleko, ngoba ukhulumile Nkosi kuJeremiah 32 verse 27 wathi uNkulunkulu wenyama yonke, akukho okukuhlulayo. Verse 17 wathi udalela izulu nomhlaba. Bekuyini-ke ukusiza umuntu nokuphilisa umuntu? Siyacela ke uNkulunkulu wethu ngenelele. Isaiah 53 verse 5, ngemvimbo yakho siphilisiwe. Baphilisa abagulayo. Ngiyacela Nkosi abaney'nkinga mabakhululwe ey'nkingeni zabo, ngenxa nje yokuthi basekhaya lezwi, ngenxa nje yokuthi basubscribile, bayalalela njalo izinkonzo basilandela kuYouTube, nangenxa yokuthi basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Yenzela igama lakho udumo Nkosi, ubaphilise, uxazulule iy'nkinga, ulalele imikhuleko yabo, uyiphendule. Konke lokhu ngikucela ngoJesu Kristu oyinkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. uJesu Kristu inkosi. Uma ngithi uJesu Kristu inkosi, nawe lapho ekhaya noma kuphike la ulalele khona, ubosho uthi uJesu Kristu inkosi. Ngoba leli gama liguqisa amadolo ezulwini, liwaguqisa emhlabeni ngaphansi komhlaba. Zonke izilimi zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Ngakho kasimkhazimuliseni, silibize leli gama. Ulibize liphelele, ungathi uJesu inkosi, futhi ungasho ukuthi uKristu inkosi. Livule baseFilipi chapter 2 verse 11. Qolo libhalwe ngama-capital letters amakhulu, lithi uJesu Kristu inkosi. Yilokho engifisa ukuvuma. Uma uphendula ucingo lwakho, ungasho ukuthi halo, uthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngendlela emangalisayo ezindaweni zonke. Siyanithanda bazalwane, siyanithanda ekhaya lezwi, siyanithanda entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sivivela ke sisemkhosini ukuba singene, sisemkhosini, silinde usuku loluya lwey'nkonzo zikaJulayi. Asiphumileke kuYouTube ngoba angenzi iy'nkonzo zomkhosi.
angenzi izinkonzo zomkhosi asizophuma ku-YouTube siqhubeka nentshumayelo yasentabeni. Sohlala nje sikhona, sitholakala ku-YouTube. Kodwa mase sishumayela iy'nkonzo zomkhosi siyaphuma ku-YouTube ngoba sesizoku siqiqa sikhuluma lokho. Uzothola ukuthi namanje nje basengishilo nje ukuthi sikuwona khona bangezwanga. Siyambonga uNkulunkulu nokho, asiqhubekeni. Ibandla leli liku-YouTube lisubscribe-ile mangaphazami sebefikile ku-4,000 ama-subscribers. So ibandla ngempela elikhulu ngendlela emangalisayo. Ku-WhatsApp ibandla elikhulu, amalunga close to 10,000. Ake ndiletheni abantu phela abazalwane. Yazi ukuthi akungeneki manje ku-10,000. Ngazi uma isystem entsha bekufanele ikwenze kube lula isystem entsha, ngoba umuntu nje ufuna ukumfaka wena umnikeza ilink uyangena. Yebo kuze-ke bigcine ngithola amagama ngazise bese umnikeza ilink angene, noma-ke mina ungilinde ngiphendule ukuthi ngiyamnika ilink noma ngiyamngenisa. Kodwa nje ayikena kuza kancane ngendlela emangalisayo, kusafana nomqeqebo esinawo. Kusho ukuthi uphazamisekile, inhloso yesitha yenzekile. Ngiyacela-ke bazalwana-ke sibuyiseni abantu. Khona abangasabalethi, angazi noma badikilile yini. Umzalwane phela mayidikile esihogweni. Umzalwane mayidikile esihogweni. Usukhetha isihogo, usuyeka ukuletha abantu. Ngiyakudabukela mina. Letha abantu, umqhele wakho lo. Mawuyeka ukuletha abantu, uzikhipha phakathi ezulwini, ngoba kunezona ezingeke sitshekelwe beziyosibekelwa, ngoba ngeke uyikhumbule zonke izono zakho. EkaJakobe chapter 5 verse 19 and 20 hambe yofunda. EkaJakobe chapter 5 verse 19 and 20 ngesilungu kuthiwa uJames chapter 5 verse 19 and 20. Ayike ake siqhubeke. Sikhuluma-ke la ngokuphana. Uthi kuMathewu chapter 5, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Sifunde ukuthi ukuphana kuyawuhlambulula umphefumulo. Ukuphana kuyawuhlambulula umphefumulo. So kusho ukuthi-ke enye indlela yokuhlambulula umphefumulo phana, Luka chapter 11 verse 39 ku-41. Yayisithi inkosi kuye, manje-ke nina baFarisi nihlambulule ngaphandle lenkezo nesitsha, kepha ingaphakathi lenu ligcwele ukuphanga nobubi. Linjani lakhe ingaphakathi? Ligcweleni ngempela? Yini egcwele kulona? Verse 40, ziwula yena owalenze ingaphandle akalenzanga nengaphakathi na. Verse 41, kepha iphani okungaphakathi kube isiphiwo sabampofu. Bekani-ke kobe kuhlambulukile konke kini. Kobe kuhlambulukile konke kini. Mawenzani? Mawupha abampofu. Hayi. Asiyeke lapha kuMatthew chapter 25. Besikhuluma-ke ngabantu abapha abantu wathi uJesu babepha yena. Verse 41. Matthew chapter 25 verse 41. Khona iyakuthi ngabe sokhohlwa, dedani kimi nina abaqalekisiwe. Sikhulumile-ke izolo ukuthi umuntu uziqalekisa yena. Akekho umuntu oqalekisa uNkulunkulu. uNkulunkulu cebo lakhe ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Kodwa wena uma ungafuni ukusindiswa uzilandela ikhesi phezu kwakho. Dedani kimi nina baqalekisiwe niye emlilweni ophakade olungisela uSathane nezingilosi zakhe. Isihogo asenzelwanga abantu, senzelwa uSathane nezingilosi zakhe. uSathane phela uzokhumbula ukuthi wahlubuka uNkulunkulu nezinye zezingilosi. Uyena-ke owenzelwe isihogo. Namanje uSathane usabakhohlisa abantu. Ubatshela ukuthi uzobabeka ekhundleni, abatshele yonke le nto kanti uyobesha esihogweni. Babhazeleke nawe usucabanga ukuthi uzobekwa esikhundleni. Hayi bazalwana, asikho isikhundla uzosinikwa uSathane ngaphandle ukuthi uyosha naye nje esihogweni. Niyeke emlilweni olungisela uSathane nezingilosi zakhe. Isihogo silungisela uSathane nezingilosi zakhe. Verse 42. Ngokuba ngangilambile aningiphanga ukudla. Iyaqala inkathazo. Abantu balahlela ukuncishana. Yazi ukuncishana uyalahla umuntu olahlela ukuncishana. Yamkhumbula lo wamncisha usweet wakhe ucela. Yamkhumbula lo wamncisha uchocolate wakhe useyingane ucela. Hey bakithi, umakhelwane yena ezofuna usawudo ulandula ukhona.
ezofuna inkambi zetiye efikelwe izivakashi wayelandula zikhona. Hey, mina ngiyazi lento. Khona abantu abazolahlelwa ukuncisha. Uthi uJesu ngokuba ngangilambile anengiphanga ukudla, ngangomile anengiphuzisanga, ngangingumfokazi aningingenisanga, ngihambaze aningembathisanga, ngigula ngisetilongweni aningihambanga. Ibuhlungu leyo nto. Akekho umuntu ongeka ngaye kuJesu eboshiwe. Akekho umuntu ongeka ngamupha uJesu ukudla. Inkinga yethu singenisa izingelosi singazi. Ngilithintile lelo zizolo. So wena awazi ukuthi uJesu lo mngenisayo, awazi ukuthi uJesu lo khuluma naye. Ubona umuntu nje onoyikhulumela naye, kanti usazoma phambi kaNkulunkulu ngamazwi akho uzithethe ngawo. Uthi-ke ngangingumfokazi aningingenisanga. Njengoba ulwa nje nala bantu uzobathuka inhlamba beze ngamakwarekware bangaphandle. Awubangenisi ngani? Ngangumfokazi aningingenisanga, ngihambaze aningembathisanga, ngigula ngisetilongweni aningihambanga. Ngiyabahambela nje abantu abasetilongweni. Hayi, ngiyabuza mina, uyaya yini kubona ubavakashele ihlobo zakho nabangezona ihlobo zakho? Verse 44, khona bayakuphendula nabo bathi, Nkosi, sakubona nini ulambile? Ngokobuntu ubeka icala ongalazi, yazi ukuthi awulazi. Sakubona nini Nkosi ulambile? Noma womile, noma ungumfokazi, noma ungohambaze, noma ugula, noma usetilongweni singakukhonzanga na? Umbuzo uthi sakubona nini? Verse 45, khona iyakuphendula ithi, ngiqinisile ngithi kini lokho eningakwenzanga komunye walaba abancinyane anikwenzanga kimi. Ongakwenzanga nje kulaba abancinyane awukwenzanga kuyena. uNkulunkulu wethu uyaqasha kumuntu, ubona umuntu kanti mawudlula uzombona yena. U-illtreat umuntu umphathe kabi. Sisaya emphelandaba, sisaya phambi kaNkulunkulu ophilayo. Bekuyokusiza kukulekelela ukuhlala enkosini uJesu. Ngiqinisile ngithi kini lokhu eningakwenzanga komunye walaba abancinyana anikwenzanga nakini. Yazi uzolahlelwa ukungenzi. Nesicebi salahlelwa ukungamuphi uLazaro. Uzolahlelwa ukungenzi, ulahlwe ngempela. Yenza khona ungezulahla. Phana, nikela khona ungezulahlwa. Verse 46, laba bayakumuka bayekujeziswe nokuphakade, kodwa abalungileyo baya ekuphileni okuphakade. Laba bomuka bayekujeziswe nokuphakade, engathi ngilambile abangiphanga ukudla, ngangomile abangiphuzisanga, ngangigula abezange uzongibona, ngiboshiwe abezange etilongweni. Uzoziphendulela uthini phambi kaNkulunkulu na? Umbuzo lo uzophendula uthini? Ungixoxele. Njengoba uncishana kangaka nje, njengoba ungaphani uyivila, uzophendula uthini phambi kaNkulunkulu? Sisaya phambi kwesihlalo sikaKristu, lapho wonke umuntu uzokwamukela njengokumvuzo wakhe lokho akakwenzile sesemhlabeni. Sisazomukela futhi-ke uJust yena ulungile konke ukwahlulela ngeqiniso. Laba bayakumuka bayekujeziswe nokuphakade. Akhona nokujeziswa nje okuphakade. Ingunaphakade lakho uligcina ujezisiwe. Laba bayakumuka bayekujeziswe nokuphakade, kodwa abalungileyo bayekuphileni okuphakade. Mawulungile uzokuphileni okuphakade, themba. Abalungileyo bazokuphileni okuphakade. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza, akubiyela, akubusise.
akupha amandla okunqoba. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze isiguqe. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga sesikuzwile, sisizeke ukuthi sikwenze ngoba ushilo ukuthi John 12:48 ngeke usasahlulela kodwa izwi olukhulume kithi. Siyakuthanda Nkosi Jesu, siyacela, siyazi wasithanda kuqala, siyacela ube kanye nathi kukhona konke, usinqobise, siphile impilo engcwele phambi kobuso bakho. Udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu bangcwele kakhulu, siyamdumisa kukhona konke asesenzele khona. Usuku oluhle Baba uNsibanda uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.